Ngekhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela esitimela samaMpondo, babamkhulu omkhulu phakade amen. Lwaba nzima kakhulu lolu hambo lakhe uShembe, njengoba wahamba waze wadabuka nalo ibhulukwe lakhe, kanti nazo izimpahla zakhe zazingenele kulolu hambo ababengalazi ukuthi luzoba lude kangaka, nabo ubunzima ababehlangabezana nabo endleleni, njengoba nendlala yayibhilitile ithe bhe, nawo amanzi engatholakali. Akekho wayesakhuluma nomunye, kodwa abantu babelokhu bejeqeza yena uMbazini okuyena owumnikazi walolu hambo. uShembe lalingasamfanele phela lolu hambo ngoba wayeseyindoda eyayisikhulile, njengoba iminyaka yakhe yayisingaphezu kwakhe u-70. Maphakathi nalo uhambo wabonakala esebiza yena uMbazini owumnikazi walolu hambo. Wathi kuye, "Mntanami, hamba uyothandaza ngoba abantu basezulwini abasafuni ngiqhubeke ngihambe nawe, sebefuna ngiphindele emumva ekhaya ekuphakameni." Phela isikhathi sokuhamba kwakhe uShembe sathe sisondele. Leso sikhathi kwakufanele simfice esehleli khona emzini wasekuphakameni, lapho uNkulunkulu ayezomthatha khona kanye nabo abahlangabezi bakhe ababevela ezulwini. Kodwa manje nakhu sesijungujungwini samahlathi asenyakatho. Njengoba behamba lolu khalo olude kangaka, kuzofanele bebuye ngalo lolu khalo olude kangaka, njengoba bengakafiki nalapho abaya khona. Wahamba uMbazini wayothandaza khona lapha emahlathini. Wathandaza wathi, "Nkulunkulu, ngicela uvume inceku yakho iyobhabhadisa abantu emseleni." Ngenhlanhla uMbazini washeshe wayithola impendulo. Wabona ngaso isibonakaliso sokuqhamuka kwamadoda amabili avele amaphuhle emkhathini phezulu. Athi, "Mbazini, ndoda yasenyakatho, ufuna uShembe ayobhabhadisa abantu khona endaweni yasemseleni." Kodwa uMbazini engakamxoxeli nakumxoxela uShembe ngesibonakaliso asibonile. Ngakusasa uShembe wathi kuye uMbazini, "Mntanami, sesingahamba, abantu basezulwini sebevumile. Kusasa soya size sifike emzini wakho." Lokho kwamangaza uMbazini ngoba phela uShembe wayengakaze afike khona emseleni, ukuthi wayazi ngani ukuthi sebezofika lapho emseleni emzini wakhe uMbazini, nanokuthi bakhona basezulwini abafikile belethe umyalezo. Baqhubeka nalo uhambo kwaze kwahlwa. Ngawo uLwesihlanu uShembe wabayelela ukuthi abalungise indawo kulani. uThabethe wakhumbula ukuthi kule ndawo kusakhandwa wona phela umgwaqo, kunezindlu zabantu abasebenza umgwaqo, akuhlali muntu kuzo ngoba babezisebenzisa emini, izindlu ezingumahamba nendlwane. Wathi uThabethe bangalala khona. Wavuma naye uShembe wathi akuhanjwe kuyiwe kuzo lezi zindlu, kulungiswe khona indawo yokulala. Kodwa yena akaze angene kuzo lezi zindlu, wavele wazibasela umlilo phandle, wahlala lapho kwaze kwasa ekuseni. Njengoba uShembe wayengalali endlini esetshenziswa ngabantu noma endlini eseyake yalala omunye umuntu, wayencamela kona ukuthi wayengalala phandle noma ehlathini noma esibayeni. Njengoba phela uShembe wayehamba kuzo zonke lezi ndawo ababephumula kuzo, wayesho nokusho ukuthi sekuyoba yiwo amathempeli okuyosonta amaNazaretha kulezi ndawo esiphumule kuzo. uShembe wayeyindoda eyomelele kakhulu, kodwa lolu hambo lapho wabonakala khona okokuqala ngqa ukuthi usekhathele.
njengoba nalo ibhlukwe lakhe elalidabukile elaselithungwe ngawo phela ameva nentambo kaHalibhongo. Bahamba kwaze kwathi ntambama badukelana namakhosazana sebehlakazekile sekumnyama, kanye nayo imbongolo eyayidonswa ngentambo kuye uThabethe yayisikhathele iwudaka. uShembe waphindela emumva eyocinga wona amakhosazana ayesele emuva kakhulu esedukile. Ilapho athi esebuya nawo amakhosazana wabonakala esethwele nalo ugodo olukhulu eshaya sona isiqubulo sakhe sithi yize umoya. Wabasa umlilo omkhulu amaNazaretha elele, yena akazange alale kodwa wayehlabelela eshaya lona ugubhu lwakhe. Ekuseni sekuhanjwa endleleni yilapho uShembe aboleka khona ibhodwe komunye umuzi, kwaphekwa iphalishi, kwayima bethola into yokudla. Lolu hambo lwalunzima kakhulu ngoba abanye basebedabukela yena uShembe ukuba kungcono ukuba agibele imbongolo, kodwa uShembe wayefuna ukuzihambela ngazo izinyawo, kodwa kubonakala ukuthi kunzima kakhulu. Njengoba babebulawa yiyo indlala nakho ukoma kulo lolu hambo, babengayekile ukusola yena uMbazini. Bagcine sebelwa naye bukhoma manje uMbazini, bebuza nokuthi le ndlela ende kangaka kuyofikwa nini lapho okuyiwa khona. Abanye besho nokusho ukuthi Mbazini uyindoda engalungile, ubiza umuntu kaThixo ukuba ahambe indlela ende kangaka ekubeni wazi kahle ukuthi kukude lapha. Naye uThabethe wayediniwe kakhulu, wamzwakala esembuza yena uMbazini ukuthi kanti kukuphi lapho siya khona, kungani singafiki. Ilapho kwaba khona ukuxokozela endleleni, sebefuna kumbamba ngezandla manje uMbazini, bakhathele izinyawo zivuvukele, akufikwa lapho okuyiwa khona. Kwaze kwakhuza yena uShembe wathi myekeni bantabami, kwaba ukusinda kwakhe uMbazini. Bagcine befikile khona emzini kaMbazini ngawo mhla ka-14 April 1935. Sebekhathele bewudaka bengasayithandi indaba, behamba belala ezigangeni nasemahlathini bebulawa indlala. Njengoba bahamba izinsuku ezine nobusuku obune, phela naye uMbazini wayenengcindezi enkulu nakubo abantu ayebathembisile ukuthi uShembe uyogcina efikile kulelizwe njengoba wayebashumayeza ebatshela ngezimanga zakhe. Wayeyoba senkingeni enkulu ukuba agcine engafikanga noShembe, njengoba kwakukhona nabantu ababegula kakhulu ababelindele ukusindiswa uye uShembe. Abanye babenothando olukhulu lakho ukubhabhadiswa, bebhabhadiswa uye uShembe. Abantu base begcwele wona umuzi kaMbazini belindele yena phela uShembe. AmaNazaretha athi efika bawe besewa khona lapha egcekeni lakhe uMbazini, balala udu ngenxa yakho ukukhathala. uShembe yena wafike wahlala khona esangweni ngazo izikhathi zasekuseni ngo-8 kwaze kwaba u-3 ntambama. uShembe ehleli ekhuluma noNkulunkulu ebuza ukuthi ngabe ngithumile yini ngempela kule ndawo yasemseleni. Nangempela uNkulunkulu wamphendula washo ukuthi impela mina ngikuthumile kule ndawo iyobizwa ngalo igama elithi Impande. Uyohamba isikhathi izale ithempeli eloba seduze kwalo eyobizwa ngokuthi iLombo. Ngeke wena ulibone kodwa uMbazini uyolibona ngoba uyobe sasele khona lapha emhlabeni. Kwathi sekuhlwile wabonakala esesukuma uShembe kuphuphu, wangena ngaphakathi kulo muzi wabuza uMbazini ukuthi uyashumayela kulaba bantu na. Waphendula uMbazini wathi yebo, ngomusa kaNkulunkulu.
Wabonakala uShembe senqabuzisa ikhanda wathi, "Yebo, lapha sengizokhokhela umlilo bese ngiyahamba. Ngifuna ukubona kahle ukuthi ubani oyowucisha lowo mlilo. Njengoba ngezikhathi zasemandulo babulala abaprofethi nabaphostoli noJesu, namuhla sengiwubasile umlilo lapha. Ngiyoke ngibone ukuthi uyocishwa ngubani." Kwabe sekufundwa umthandazo wokulala, kwaqedwa lapho kwayolala. Ngakusasa ekuseni baletha izinkomo ezimbili. uShembe wabesethi kungcono kuhlatshwe inkomo eyodwa. Yahlatshwa leyo nkomo yahlinzwa. Wazwakala uShembe seshaya yona indweba yakhe ayibiza ngawo amaNazaretha. Wabesebuza kuba beshumayeli bakhe ukuthi ngabe le nkomo ehlatshiwe ibiphila kahle na? Baphendula bathi yebo. Wayesethi le nkomo ingitshele ukuthi ibingaphilile kahle. Ake nihambe niyobheka ukuthi yini eyonakele kuyo. Bahamba bathola ukuthi amanqina ayo agobile. Babuza umnikazi wayo ukuthi kwenzakalani kule nkomo. Wathi yazalwa inje. Babuya bayobikela uShembe. uShembe wayesethi, "Yebo bantabami, ingitshelile inkomo ukuthi bakhiphe yona ukuba izohlatshwa ngoba ingaphilile, iyisidalo. Bizani bonke abantu balomuzi." Bafika ngokushesha. Wayesebatshela wathi, "Isibusiso ngeke nisithole ngoba nihlabele uJehova isilwane esikhubazekile. Uma ninikela into kuJehova, kumele nikhiphe into enhle engenasici." Phela abantu bakhona emseleni babengazi nakwazi ngazo izindaba zikaNkulunkulu. Bona babebukela indaba yenyama kanti babengazi ukuthi bahlabisa uNkulunkulu. Liyaguqa lapho ikhumukela mzula amafutha omkhulu umuntu oneswaphakade. Amen.